Ngangifisile Ngangifisile kukuxolela kepha ke kukhuluma ngangingakwati. Ngangifisile Ngangifisile kucela lusito kepha ke ngishilo ukukhuluma ngangingakwati. Ngisho kuwe Mdeshemba ngase ngithukile ukuthi ungahle ungikhehlete ngalowo celemba kanti nekwesaba nakwecele mba nekwesaba nakwecele mba. Ngangifisile ngangifisile kucela embunzini kepha ke sitsha lebengacela ngaso wase uvele usikhahlele ngase ngesaba ukuthi utovele ungihlahlele kulaba phasi uvele ungifuhlele ngoba nalento yakho kimi wase uyifuhlele lento yakho kimi wase uyifuhlele ngangifisile ngangifisile kubaleka kepha ke tinyawo ngangenato kube benginato ngabe ngabhakela ngetama ukugungutha ngetibhakela noma wozidlakela kepha ke timphama wangiphakela wangibhukushisa phasi elidzakeni ngafana nemsundu nalo yedwa-ke umuntu nani-ke ukuthi luthu noma sengilele phasi ngesiphundu wawutendela mathanza ngemtimba wami ngangitiphilisa ngalokhu kucela esitaladini kepha-ke wangekhetha kungethwesa umthwalo umthwalo lo wangikhiphele eshashalazini lalina mhlawumbe tinyembeti tami wangeke utibone ngiko nje waphikelela wagcizelela kuloko kungidlengula nanithi batinja nami ngiyavuma ngabubona bunja ebusweni bakhe ngoba lathi lithi manya wangithi hlwanya ngacela embamanya kimi kwathi cishipanya noma ngangishosha kepha-ke inzondo ngayihosha impilo yami wayimosha nalona lokimi angikhoni kumcamba ligama ngenxa yebuhlungu longivise bona kepha-ke ngithi ungatikhukhumeti ngento lenebusweti yemhlukubeti bengifisile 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 kukuxolela kepha-ke kukhuluma kangikwati bengifisile ungisihle nkosi.